Ngizwa uma abantu bedivorce kunomunye nje umama usanda ukushona indoda nomyeni wakhe bathi le ndoda bathi liyasinda umyeni wakhe wachitha nomunye wesifazane waze wafika lapho efika naye ekhaya umama wasangana ikhanda ekugeni kwakhe ebona kwenzeka into enjengale ikhehla lenza into engayijwayele ngesikhathi kwenzeka wagula umama wagcina eme umqondo drive imoto wayiphosa etruck naliphambi kwakhe washona ngathi mina sengasafe ebonile ukuthi umnyeni wakho chithile so yena wenzeni in fact life goes on kodwa umnyeni waba excited emva ukushona kaNkosikazi wathi noma eshonile kodwa at least ngikhululekile angisasabi lutho amen isekutheni kwesisikhathi ngesikhathi sisemsila uzokhuluma mama masuku noma Gwala waye kwaduka umfana kaMama engatholakala umama wakhe wagula wangafutha khonze kutwenzakaleni kodwa umfana ngithi mina kona yazi njwani inyalo zwa kanje ukuthi umfana akajive nomuntu phasa ekhona ngoba akazi ukuthi idumephi haleluya ngangempela uma sethola umfana ehle mfana hayi beku network nje right akunalutho haleluya useyindaweni zakhe nje abejabula kuzo kodwa wena olahlekelwe ukhala uyibhone phansi base bathi abantu awudli ngani ngoba kulahlekile wena thina izinto ezentsha senzeka kwenye indawo ugule wena ufakwe awuguli kodwa uzizugula haleluya so umuntu leyo impilo leyo ke anayo ukugula kungenzanga lutho yena ngoba ngicabanga ukuthi kuwe ngikwenza ukuthi ngigule kanje kodwa ke khona ngizodlula kukho ngoba kuthiwa konke kuyadlula haleluya themba uNkulunkulu ukuthi uzomphilisa kakhulukazi emzimbeni amen haleluya ngiyabona emoyeni ngilimele kodwa kakhulu emzimbeni ngishayile emzimbeni kakhulu kodwa ngiyamthemba uNkulunkulu enomusa naloku uzodlula futhi ngithemba imthandazo abazalwane ke ngathi noma ungasikwenzakalani ukuthi inkosi iba nobabugwala amen haleluya lo mthandazo wakho before lale nje ukuthi inkosi uzube nobabugwala amen haleluya angisho abazalwane inkosi angabe nabo kodwa ngithi
sime ngibhekene naso mina physical emzimbeni ningathuki manje kuthiwa kavuka ekseni ngoba engathangathwanga indlela isimo engikuso ngokomzimba asisihle ngempela kodwa ngiyamthemba uNkulunkulu uzodlula angeke amacala ami ke bazalwane ngiye kuloko ngizile ngaphambili ngixolisa ukumthelana ngosizi kodwa ke akukho la ngikwazi ukuthulela khona usizi lwami ngaphandle kwenu haleluya yilapho ngikwazi ukukhala khona ngeke ngihamba ngemoto izona ngavule into kakhulu ngakabalasa ngingazi ukuthi bathiwa dasuluka memeze memeze kanti ngingedwa futhi ke akeke bezongiphazama ukuthi wenzani manje ngathi ngifika kahle le moment ngingedwa ngayenza kahle lento yenzeka kodwa ngiyamthemba uNkulunkulu bazalwane muhle nakaloko haleluya siyaqhubeka bazalwane ngithe indaba yami mhlawumbe ngizoloke iqhubana kancane usuku nosuku ngithola ithuba livuleka ngixoxe haleluya mhlawumbe ngiyogcina la inkosi ethi ngigcine khona ngomusa wayo sikhuluma ke ukuthi hamba ngezwi elikhulunywe kuwe haleluya ilokho nje ngifisa ukukhuluma ngabo lezi nsuku ukuthi asihambe ngezwi uNkulunkulu alikhulume kuwe last week sikhuluma ukuthi uNkulunkulu ke udinga umuntu uma ezosebenza akasebenzi nanoma engayini noma enawo amandla uNkulunkulu ukusebenzisa izilwane namatshe uthi akhulume kodwa usadinga umuntu azosebenza naye hayibo inkosi sayibona nenganekwane yembongo lekhulumayo angisiyakhumbula last week ukuthi sikhulume ngembongo uNkulunkulu ngoba umuntu ayemdinga wayengaboni wapho ukuthi azavule umlomo ngokwembongolo ngoba uNkulunkulu akayisweli into angakhuluma ngayo haleluya uthi uJesu uma labantu bethula amatshe azokhuluma haleluya kusho uNkulunkulu uyakwazi ukukhuluma noma yini namatshe uqobo lwawo so ukuthi uNkulunkulu akasebenzisi thina ngoba eswele into angayisebenzisi kodwa angayisebenzisa kodwa thina ngoba efuna umuntu ukuthi asebenze ngomuntu haleluya ake siye kwaseRoma chapter 8 ufundayo angifundile kusuka kuverse 28 Tethana ngomoya wakho uzihlanze Mangilizwe angifundele so kuverse 28 nje bazalwane siyazi ukuthi kwamamthandayo uNkulunkulu konke kusebenzelana kube ngokuhle kulabo ababiziweyo ngecebo lakhe verse 29 ngokuba labo ayebazi ngaphambili wabamisa ngaphambili bafane nesimo sendodana yakhe ukuze yona ibe izibulo phakathi kwabazalwane abaningi labo abamisile ngaphambili ubabizile futhi labo ababizile ubalungisisile futhi labo abalungisisileyo ubaphile nenkazimulo futhi ngithandaza linamandla izwi lakho baba wethu ongcwele linguqobo baba wethu othembekileyo yilo Nkosi isikhanyisa endleleni lingamadoda
asiqondisayo. Baba wethu ongcwele, khuluma ngalo Nkosi yami na umntana wakho phambi kwethu egameni lika Jesu. Linamandla livusa okufileyo nobekuzokufa, linamandla ukuhlukanisa umkanta nethambo. Moya ngcwele khuluma ngalo emini egameni lika Kristu Jesu. Amen. Hallelujah. Amen. Ngicela uphindele verse 28. Verse 28. Siyazi ukuthi kwabamthandayo uNkulunkulu konke kusebenzelana kube ngokuhle. Kwabamthandayo uNkulunkulu konke kusebenzelana kanjani? Ubeka. Kulabo ababiziweyo. Kulabo abanjani? Ababiziweyo. Ngani? Ngecebo lakhe. Kulabo ababiziweyo ngecebo lakhe. Kukhona abantu ababiziwe ngokwecebo lenkosi. Amen. Jesus. Hallelujah. Kama sesisho lo mbhathi komsebenzi ngokuhle nothi nombani ayibona bonke. Hallelujah. Amen. Hayi wonke umuntu okhona emhlabeni kodwa kulabo ababiziwe ngokwecebo lakhe. Ayibona inkosi. Noma ngabe yini eyenzeka kubo yenzeka ngenxa yecebo ababizwe ngalo. Kuthi bese kuyasebenzelana kube ngokunjani ngokuhle. Ukuze kuphelelise icebo lakhe obabizileyo. Amen. Ayibona inkosi. Mhlawumbe sothi kancane nika Joseph. Ngiyamthanda uJoseph bengaqala ungena kubona. Kodwa ngizongena nje siwabuke bonke abantu ababiziwe eBhayibhelini mhlawumbe noma singabaqedanga bonke. Hallelujah. Kodwa kule ndaba ngiyithanda kancane le kaJoseph. Hallelujah. uJoseph ulele ukhona into ayibonelele. Hallelujah. Uvuka nteluyise uyayibaba uyaphinda uyaphupha uyaxoxa kuyabantu uthi phupho lile ngane ezanayo. Hallelujah. Kwaphonke uthi kuze ngoba leli icebo ngelifezeke uJoseph ehleli kuwo. Hallelujah. Kumele kube khona ezenzeka kuJoseph ngoba ubizwe ngokwecebo. Hallelujah. Bese izinto ziyasebenzelana kodwa sibonakala isaqala isebenza. Amen. Hallelujah. Waqala wangena inzondo bafowabo. Hallelujah. Bangamthanda uJoseph kuthiwa lenyanga yabaphupho lentandokazi kababa. Hallelujah. Kwakhona benza bangamthandi ngoba uyathandwa. Into eyenza bangamthandi akonanga uJoseph kodwa icebo likaJoseph elimqhatha nabafowabo. Hallelujah. Ayibona inkosi. Ngoba uyidobizwe ngayo iyakwenza ube isigwaqwa kubantu ophila nabo. Uyibona ungasafunwa kanti ngene ukhonziwe kini uthunje nawa kwenu kodwa ngiyayecebo bizwe ngalo ungamsathanda kasemndenini wakini. Hallelujah. Ngoba umbizwe ngokwecebo lenkosi kunezinto ezihlukumeza impilo yakho hayi ngenxa yakho ngenxa yento obizelwe yona. Hallelujah. Kodwa qaphela ukuhamba ngobizo bizwe ngalo. Hallelujah. Noma belwa necebo uJoseph bazama ukulwa ushubaba wakhe waqasuka ukuthi uma ethi inyanga nelanga kuyangikhothamela lo mfana uqonda ukuthini ukuthi mina nguyise ngizobhawela ingane ngizalayo uthini ngimthanda impela yena kodwa uthini bese ngizomguqela mina kodwa wahamba uJoseph ebabicebo lenkosi. Lamthatha icebo lakhe lamphosa kubafowabo. Bamthatha bamphosa emgodini. Bambulala emndenini ngegama kodwa waphila ngokomzimba. Hallelujah. Bamthatha uJoseph bamdayisela ama-Ishmael. Wasoyiswa eGibhithe waba sigqila kodwa wangakhohlwa ukuthi njengoba esigqila Joseph hayi ngoba wonile kodwa ukuze kufezeke icebo bizwe ngalo. Amen. Hallelujah. Ephushela uJoseph sengayibuka angikhumbule iphupho esigqila. Angikhumbule iphupho exoshwa bafowabo. Angikhumbule iphupho eyoboshwa ejele. Kodwa akubonile wabona inyanga nezinkanyezi imkhothamela. Hallelujah. Kodwa akabonanga indlela yokukhothelelweni kuthi khona kumali igqile khona ngenxa yecebo bizwe ngalo. Hallelujah. Kodwa into ayibambile kuthi inyanga nelanga bangikhothamela. Hallelujah. Ukuthi khona kuzokwenzeka. Ukuthi kanjani angazi.
angisekho ezweni lakithi njengamanje kodwa konke ezokwenzeka. Haleluya. Wafika umfazi kaFaro ebanjwa izinkanduko zakhe naye ezolwa naleli cebe libekwe kuJoseph. Ngoba iPhi ayingekho kuJoseph. Don't hate those who fight against you. Ipha iqondene nawe kodwa inezinto ezibekwe kuwe. Haleluya. Amen. Abayimoto emali. Lethola imali yimbi. Moto dayisa imoto ngeke uyithenge le moto dayisa imali. Lethola imali. Amen. Gogo nje lento ongayibothi sisilwane simsento. Yimbi. Futhi akekho nendaba nayo. Amen. Haleluya. Umbona abantu beplana behlala iminyanga bedweba amaplani abafuni imoto. Abalandaba nemoto. Haleluya. Kodwa bayaplana bahlele baze baqasha ama-BM noma bathotsha ama-BM noma Mercedes. Imoto ezidulayo zizomisa le moto embi. Engenasimo sokubukeka. Abalandaba nayo. Kodwa into abayidinga yele phakathi emotweni. Ubona amadoda eshimisi yawo. Bazi ngesikhathi Jesu ngesikhathi uJeremiya sesizwe athi ngakwazi ungakabunjwa. Haleluya. Noma yamazi ubunjwa abantu becebo. Amen. Abadistinele ukuthi ikhonto bayiphelelise kaNkulunkulu ngesikhathi basakhandwa iziswini zonini. Haleluya. Amen. Uthi laba bazi Jesu abasinini ngaphambi la uye bazi Efesu siyabuya lungavani. Yabo base Efesu chapter 1 full verse 4. Uzicebo lakhe lifezakale. Amen. Hallelujah. Uzicebo lakhe lifezakale. Asikhethela kuye ngothando ngaphambi kokusekelwa kwezwe. Sikhethela kuye ngothando ngaphambi kwani? Ngamanye amazwi umhlaba ungakabikho wayesesikhethele kuye. Amen. Haleluya. Jesu. Sikhethwe kuye umhlaba Jesu umhlaba kuthiwa usuna 2000 kodwa kuthi uJesu afa kithi twasho njalo kuthiwa 2023 uJesu afa kunoma 2000 owaba khona before wabesha baziyo uJesu akabikho kuthiwa before Christ. Hallelujah. Before lo 2000 nalo 2000 ukhaza nami libo 4000 not 5000 years kungakenzeki lokho wawusukhethiwe ukhethelwe kuye before Jesus. Yes Lord. Yes. Jesu. Ngabazwi ukuthi wena uNkulunkulu it is not a coincidence. Akubanga nje kushayisana induku wathi qhosha kwavela wena osukholwa kodwa this thing was planned uthi he chose us before. Amen. Hallelujah. Because so no matter what happened now you were chosen by God before. Hallelujah. Ngiyamajina lenkulunkulu ethi edala ngo 01 BC. Athi kuzoba khona 2024. Hallelujah. Ubanike uAC akithi. AD. Or after 10 of Christ year. Kuzoba khona 2024 AD. Ake ngicabanga lo mfana wakwathi ngathi bangimbumba ngo 2024 AD. Amen. Uyobe njani? Hallelujah. Ngabothi ngesikhumula manje u2024 23 akithi manje. Sithi kaze ngoba njani u2024 2025 uma kunywe isikhathi onyaka usiphatheleni kodwa uNkulunkulu yena wakwazi ngo8 before the foundations of the earth. Why is it why is my sehlelile ngawo wakhetha Jesus. Amamazi wena uhamba ngoba ukhethwe before. Hallelujah. Noma yini edalwa manje ayinamandla phezulu kwakho ngoba idalele wena ukuthi le haleluya ngiyezikho kunezinto oPaul ababekwazi kumelana nazo. Kunezinto oPetro ababeyowanqoma bathi Petro bayibona ukuthi msebenza manje awe nje sayibuka nje. Wayengekho
designed for lezi zinto esibhekene nazo thina manje. Hallelujah. Kodwa uNkulunkulu wabona before ukuthi Petro, you are too young for this, Petro. Wena uphile ngesikhathi sika Jesu ngoba ngeke ukholwe Petro Jesu ngambonanga. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Petro bakholwa uJesu ngoba bambonile kithi. Amen. Wathi wena Petro mase kuthiwa ufike boPetro yena enkani ngayo. Angiboni kahle hle ngempela ukuthiwa washunyezwa uJesu. Angisho ukuthi ngithini kodwa uyabona nje ukubona ikhasta kaPetro. Amen. Uyabona phela ukuthi uJesu bani no. Thina sasinhle selapha emanzini sifaka udobo sibone inhlanzi. Lento ngitshela yona iqhamukapi. Hallelujah. Kodwa wonke abantu abangakwazi ukukholwa into abangayibonanga. Hallelujah. Abangayithintanga. Engazona nasemndenini wakubo. Hallelujah. Kwasukela mina ngingenandaba nabantu ngaze ngilibeke khona labaye bathi kanti ngizomni umfundisi nje laba pheshe ethi sengikholwa kangcono manje bengikwa Israel. Khona bafunyeza Israel bese ukholwa bo liyaphampa liyama. Hallelujah. Kodwa thina sikholwa sikanga sesinyathela ka Israel. Inazareth engiyazi yodwa le lapha ngaseMarani Hill. Ngeke Nazareth le ngaseMarani Hill. Ngeke nganyathela kuyona. Hallelujah. Kodwa sikholwa into esingayibonanga. Into esikude nathi. Enginokuthi umlando wakithi ngithi kodwa umlando wakithi ukhona yini lo uJesu noma uLuke noma uMark ohamba noJesu cha emndeni akekho. Kodwa ngoba this thing we were chosen before. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Before. Qhubeka mama. Angifuni ukuba la bengikhula. Kodwa siqhubeke. Kona kuEfeso. Njengalokho asikhethela kuye ngothando ngaphambi kokusekelwa kwezwe kuba sibe ngcwele singabi nakusolwa phambi kwakhe wasimisela ngaphambili kuba sibe ngabantwana kuye noJesu Kristu njengalokho kwaba kuhle kanti noJesu kuthuzana ngoBC kuthi kanti wamisa before la. Hayibo. Amen. Jesus. Amen. Kuthi noJesu kuthiwa ngokuzale ngobani naye uthiwa wakade emisele before. Amen. Hallelujah. Sakhethela ukuthi sibe ngcwele. Amen. Hayibo inkosi. Amen. Sakhethela kuye ukuthi sibe ngemisebenzi emihle before anything happened. Hallelujah. Wena ngale. Amen. What's Roma? Yeah, verse 29. Ukuba labo ayebazi ngaphambili. Sesiyabazi laba abazi ngaphambili labo bakhetha before. Amen. Obakhethela kuye. Amen. Kuthi bahambe bengcwele kubani kuye. Hallelujah. Kubeka. Wabamisa ngaphambili bafane nesimo sendodana yakhe. Yeah. Ukuze yona ibe izibulo phakathi kwabazalwane abaningi. 30. Labo abamisile ngaphambili ubabizile futhi. Laba abamise ngaphambili bese njani futhi yena Ubabizile. ngamazwi laba ababizwe nguye ubamise ngaphambili. Wayesebabiza. Jesus. Hayibo inkosi. Ngoba uma ubizwe nguye kunezinto okubizi yakutshela zona ezenze ukwazi ukuma ngenxa yeso likhulunywe kuwe. Yeah. Hayibo inkosi. Amen. Ngenxa yeso likhulunywe bani kuwe. Ngoba amazwi abantu ayaphela bese kuyathi kuthiweni kuwena. Hallelujah. Hallelujah. Ngesikhathi uEsther eyongena lapha endlini yenkosi uMordekhai nezwe amtshela lona wathi ungathathi lutho okungokwakho kodwa okwenza konke okushuya induna yentombi. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Noma amakha ubunawo buwathanda ukwagcoba kodwa ngoba uyongena enkosini ungagcobi namakha owazi ukuthi uyawathanda kodwa yenza lokho kufunwa induna yentombi ngoba iyayade ethandwa inkosi yakhe. Hallelujah. Hallelujah. Wazi ukuthi Esther bese efika engasekho uMordekhai. Hallelujah. Esefika intombi sineziqholo ezibizayo ezisebenzayo mhlawumbe enye imdabukele ukukhumbula intandane le engenabo abanamama eke nomzala wayo. Kwakungalingeka nje athi awumgcobise yakho ngoba mina nginazi into ezibizayo. Kwakuneyingane ezikhulu la ingane zamakhosi ezinduna ezaziwa kahle ukuthi inene efakayo iziqholo lezi bizwa kuthiwa iziqholo zezulu. Hayi makhe kodwa send manje send ngithi so yimi send ngithi
Hallelujah. Amakha ke lawo afakwayo ukuthi lamakha afakwayo ukhona aziwa kahle ukuthi weza uqhama khona umuntu othi beqhamuka engakafiki ukufika uzwe ngesimeli sathi awangena usibanibani umuzwe ngene eminyaka uthe wangena usibanibani haleluya ngamakha khona abanye ke bezobe ngene eminyaka ukuthi bangena hayi ngamakha abafakayo kodwa lamakha aqhutha umzimba ntawazi aqhutha umzimba amen khona namakha njalo phela self generated othi beqhamuka nje ukuthi sekhona usibanibani ke leli uzwa nje ngamakha khona haleluya kodwa kwaPaul uthi akasebenzisi intatha azithandayo kodwa lalele ukufunwayo kwabambizwi elikhulunywe kuye uthi kuthiwe la ngiyakhona ngingenzi noma yini haleluya ayiki nebaleke nje ukuhamba ngezwi elikhulunywe kuwe hayibo inkosi ngoba ayavela amazwi aba umsindo afuna ukucishizwe elikhulunywe kuwe bese kuphoqa ukuthi uhlale phansi ulalele haleluya kodwa ngithandayo kanti ixoxa nje sileno shelembe ngithi mina kubona isangoma masingena umoya obudloza ngithi asibane sithwasa kodwa kufanele sona sithini sivume noma ngikakhulumisa ukuthi wena uhlelo abadala kodwa kufanele nazi anjani yena uma yena engavumanga ngeke kwenzeke lutho until nazi avume kulelezwe likhulume kimi likhulume ngempela yini hayibo inkosi kusho ukuthi lento ekhulunywe kuwe ibheke ukuthi uhamba ngayo noma uhambile ngayo kuyakhulunywa into ezinegative kuwe bese kubheka ukuthi wena uyazenza yini leshiwo uma kuthiwa wena ngeke ulungele lutho bese nawuthi angeke ngiluphathe nami ngilungele lutho kusho wena ngithi wena uhamba ngezwe kuwe bani kuwe kodwa uthi no hayi mina elakhuluma ke belangikhiphe ezweni lakithi lathi mina ngizohlala amakhosi Jesus haleluya lelizwe langikhiphe ehlobeni zami lathi zobe sizwe sikhulu esinamandla haleluya lelizwe elangikhiphe ehlobeni zami lathi inzalo yami yoba ngangehlebanzani kusho kunangane neyodwa lelizwe lakhuluma into impossible practically as impractical ngokwesikhathi out of time khumbula Abraham was old Sarah was old ngokwemvelo nebiology yabantu it was not practical kuthi angakhulelwa benengane kodwa lathi isiwenze benenzalo kanjani kusho umuntu oyinyumba umaqala ngale ku level lithi uSarah wayeyinyumba kodwa uthi inyumba izozala ingane egcwala ihlabathi zolwazi haleluya ngoba uma uhamba ngobizo bizwe ngalo iubizo likhuluma izinto ezimweni ezingekho normal practical uthi uyibona uthi awu Jesu lento oyikhuluma kulento le uthi khona haleluya okuthathwe ezekile kodwa kaye mathanjeni uthi wabuka wazungeza athi hayi mathamba ume ngempela kodwa asengaphila yini haleluya God proving ukuthi into ekhulunywe kuwe ikwazi ukuguqula amathambo omile where there is no hope of life atshala impilo kuyona because yezwi elikhulumile amen haleluya ngoba lamandla ezwi akhulume kuwe akhuluma izinto engakenzeki kuze mase kwenzeka izinto bese kuvuka amandla ezwi elakhulunywa kuwe haleluya haleluya amen kithi wathi uPetro wathi uJesu kuPetro hayi wena Petro khuleka nje uyakhali iqhude uzophika ngaki usho Petro lapho ubona kahle ukuthi mina ngoqamkavinjela ake ngathi uJesu ngiyani mina ngikhona uJesu eyakha ngibandi yakho nathi ayisho ukuthi eyakho ngikhuluma ngiyakho Petro wena ningakakhashi ukhali iqhude uzophika kathathu siyaxoxa la abanye ke abazongiphika bona babane ke baqashe eyakho nje isithenelo zokuphika nje ulisizwe haleluya haleluya ngempela uPetro wamphika uqala uJesu lathulizwe elishokiyena laphinde futhi ampheke wesibili lathulizwe wampheke wesathetha ikhali iqhude labuyizwe lishokiyena thiweni kuwo hey Nkosi haleluya ngoba sometimes
lelizwi ekuye kuwe likufika usenkingeni Yes. bese kuvuka amazwi athi uJesu umsuphendukile Petro engakawi wathi umsunjani umsuphendukile ngoba usazomphika kodwa okwamanje nje Petro ngiyabona uyangithanda kuhle kodwa umsuphendukile usize ubheka abafundi. Haleluya. Hallelujah. Ngiyacabanga ukuthi Petro athi uthi uJesu basengiphendukile aphendukile ngiyakholwa mina ngisindisiwe. Yeah. Haleluya. Hallelujah. Lento ikhethwe ngaphambili before the foundations of the earth. Ayibonkosi. Amen. Sabizela kuye. Sabanga becebo lakhe. Phinde memo verse 29. Verse 29. Ngokuba labo ayebazi ngaphambili wabamisa ngaphambili bafane nesimo sendodana yakhe ukuze yona ibe izibulo phakathi kwabazalwane abaningi. Oh Jesu, khuluma okhalile sonto lakithi. Awuthi mangibe njengoJesu. Haleluya. Baba lokuningi kodwa into engiyithanda angibe njengoJesu. Ithwala washaya wahlupheka. Haleluya. Uthi kodwa ngaphindiselana. Angibe njengobani njengoJesu. Uthi laba abamisa ngaphambili wabenza baba njengesimo sendodana yomuntu yona izibulo. Amen. Ukuthi senziwe ngaphambili safaniswa naye. Jesus. Haleluya. Hallelujah. Uma ufuna ukubona ukuthi umuntu ohamba ngecebo lenkosi wenziwa kanjani kuye ukuJesu. Amen. Ngiyabona ama prophets ngababuka abaningi kodwa uyibuka uJesu nje. Elithi wenza kokwakhe kodwa abakhe kanjani abamkelana. Haleluya. Kuthi ngafika lapha kamajwala mama kufika uSiphiwe athi maphuma ekhaya ingizo. Haleluya. Bese awuyeke useke uSiphiwe useke uSiphiwe yazi uyathanda ukudlala kabi. Akho ndlawa la. Athi uSiphiwe maphuma ingizo. Lithi uyiqine kangaka lento. Haleluya. Angakhala uSiphiwe ayibhonge phansi kodwa uma bengakavumi ukuphuma endlini. Ngeke baphume ngoba baqonde showani uSiphiwe. That's what Christ did. Chebe labantu uthi ubani yena ezibakhothela nokuthi uAbraham wathini kuye wathi nangifana kaJoseph uthini ufana kaJoseph umfana kaJosepha wena lo baba wakho umbaza awushingane enkosi futhi akazayina esikoleni sabapriest nesabafarisi basibasathi usakaza abe khona ususitshela ngento engaka uyithatha kwemfana kaJosepha isiphi isikolo uhambe kusona wena. Haleluya. Amen. Okwake bamphika wazabethela isiphambanweni bephika eze kubo kana bazi ngokuphikwa kwakhe kuvulwa amasango kuthi nowakho lumntwana ngeke. Haleluya. Ngesikhathi bemphika khona isango elivulekayo. Ayibo inkosi. Ngesikhathi uJesu esimsekeliso womshado wentwana yenkosi lithi ba invite abanikazi bomcimbi. Bathi babhizi. Waphila ukuthi ithunywa abayibulala abayishaya ithunywa ngoba bethi asile asibizwe khona. Babengazi ukuthi ngesikhathi benqaba ukuya emishadweni kuvuleka igap yalabo abangelutho abahamba etrandini nje ababukela ukuthi isikole kuthiwa isikole lapha ebukhosini kuya umntaka bani besiyini thina kwafika usuku lavuleka isango. Hallelujah. Kuthiwa nawe ungeza ekhaya lami nawe labo abamisile ngaphambili ubabizile futhi ababise ngaphambili benjani qhubeka laba ababizile ubalungisisile futhi ongathi ngokwabiza kuphela wayesebenza njani ebalungisisa. Yes.
laba abalungisisileyo ubaphile nenkazimulo. Waphinda ukunikeza nani futhi ngaphezulu kwalokho inkazimulo. Ngamanye amazwi laba abizwe ngecebo lakhe balungiselelwe ukuthi bakwazi ukuhamba endleleni yobiza abizwe ngayo. Hallelujah. Ayibonkosi. It might look impossible or difficult ukuhamba kodwa ngenxa yobiza ababizwe ngalo bona balungise babizelwe lendlela yokuthi bakwazi ukuhamba kuyo. Abangabizwanga kuyo abakwazi ukuhamba. Ingakho lithi iBhayibheli noma beziwula abayokuduka kuyo. Ngoba indlela abizelwe ngayo they are suitable for this journey. Hallelujah. Amen. They are crafted, designed. Bakhandiwe, bakhandelwa lendlela abahamba ngayo. Kuthi noma sifika iphepho banamandla okuhamba kuyo. Amen. Ayibonkosi. Hallelujah. Kuthi ngithi lendlela lendlela wezinyawo zami nyathela kule nyawo zami nyathela kule ndlela. Noma ngabe ibukeka ingeyinhle kodwa iyona ezokisa kuphi ekhaya ngoba yethi indaba ayipheleli la kodwa inobizo laphezulu esiya kuyo. Hallelujah. Ayibona Nkosi. Hallelujah. Kwathi cishe few years back ngisamkhumbulo unyaka kade sisekade lana izwi lana uma Mgwala into ayikhala ngayo wayithi ingane zami izona. Hallelujah. Ngangixaya phela ngikhona mina. Hallelujah. Duwa mina ngikhona so wayakhale ngengane zakhe. Hallelujah. Kodwa wakhala ngengane zakhe. Uma sifika lapha seDanhauser ukhule clinic umgwaqo waphela umfula. La emgwaqeni kwakunedamu nje elalikhave indawo yonke isikhange sonke lesa amanzi ungaboni aqala agcinaphi. Kwawumfula esingakwazi uqhamuka esikhaleni nxa yemvula eyinkulu. Kodwa inhliziyo yayingekho la yayingaphesheya kwalo mfula esubona esingakwazi. Hallelujah. Ngithi mina Mgwala hayi ngiyayifaka imoto la. Bathi ngeke sohamba ngithi mina cha phela inkinga yethu sijahe ngaphesheya. Uma lo mfulu nje la kunjani ekhaya ngani nisele zona. Ayibona Nkosi. Ngathi noma ngoba ngiyafa angife ngekhaya kunokuhlala ngibisinde ingane zami ihambe zonke ngaphesheya ngingaboni kwenzakalayo. Ngafaka imoto emgwaqeni zimile imoto ezinye eceleni zibukela. Ngayifaka emfuleni engazi noma uyohamba noma uhambe nami. Kodwa nginethemba linye lokuthi uma enganyathela kule ndlela yona iyekhaya. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ngathi ngiphuma ngaphesheya ngathi uJesu ngiyabonga mkhulu. Ngangiyibamba kakhulu nginyathela mawala laqala ngija ukufika ekhaya ukuthi kusaphephiwe ekhaya. Jesus. Noma ngabe indlela isinomfula engawazi ukhanda obani kodwa engikwazi okunye ayikho enye ekhaya yile. Hallelujah. Hallelujah. Uma ngibona ukuthi imoto iginqike khona emndleleni akunankinga kodwa ngife ngiye ekhaya angafi ngwele emuva kodwa indlela yami ayingibulale ngiyaphambili ekhaya ngoba yile indlela engisekhaya. Hallelujah. Bizwe ngalo linkhombisa ekhaya. Hallelujah. Hayibo Nkosi. Ngesikhathi sikhishwe ezonweni zethu. Hallelujah. Angazi mhlawumbe khona bathi somakhekhe abakuthenga Kentucky kodwa kukhulunywa ngalutho noShumayela akawubalanga uKentucky. Hallelujah. Kodwa wangikhombisiso lesethembiso. Athi abanye baze bafa bengayibambanga izethembiso kodwa beyibona zikude balahlela ukubusa ngenxa yento abayithenjisiweyo. Ngenxa yezo kukhulunywe kubo khona izwe lizayo. Hallelujah. Athi ngaphesheya
wasilungisele zona ngenxa yokubiza isibizwe ngayo kodwa singakafinyeleli ekudleni ithelo zinto esibizwe ngayo khona la sidluliswa khona ohlabelela yazathi nxa ngidinwa aphela manje umzimba kwesikhathi indlela ibona ififi ungalibona izwe oyakulo ngathi likhona lithi iBhayibheli lama ke bahlala oPaul bese emkhunjini ithi zazintathu insuku nobusuku obuthathu ungabona inyanga nankanyezi nalanga kwangazi ukuthi ithemba lokuphila lisekho bese emkhunjini lithi on the last day uPaul wasukuma wathi senginasiwanike manje odlayo yebo umkhumbulo uzokufa kodwa baphakathi akufa noyedwa. Hallelujah. When there is no hope of life, you think that is the end of the road. But ubizwe ngalo aliphelelo lwakhe. Then ikhona ithembu lethu esophumana kulo owethu to keep on sailing until sifinyela nazo lesithembiso. Nomfufika eThekwini sekukhona ukuphumula ukuthi basumlilo sekuqhamuka inyoka kwathola umuntu neshwa kanti akhoyishwa uhambo liyaqhubeka aliphelele eThekwini sahamba nohambo journey still continues. Hallelujah. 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 Tabasha sinike inkinga edlula kuzo phatha iphelele. Sometimes Satan akhohlisa ithatha ingane usumqomile usathandazana wavele usuqomile wena uthi Satan yebo umqomile ukuthi ayigela iphelele. Hallelujah. Amen. Athi ngani usulalile naye usakholwani ngoba wena usulalile naye athi yebo mlalile naye ngiyavuma ukuthi indlela iphelele. Ingane uqamba amanga uyazi ukuthi unamanga wena awayekanga nabantu usaqamba amanga usathandazana uthi yebo ngiyezwa kodwa yami indlela iphelele. Hallelujah. Amanga is part of the journey. Angibambile njengokhulu endleleni but today I'm taking decision kuthi ngizohamba ngobiza engibizwe ngalo olamubiza ngibizelwange emangeni yebo ngifumane ngisemangeni uthi uyabalungisisa abanikeza lenkazimulo laba bakhethe ngaphambili wabalungisela imisebenzi emihle athi konke kusebenza ngokuhle kwabamkholwayo nabathandekayo kuye. Hallelujah. Sidluliswe izimweni zonke. David kwamlungela ukuhlushwa kuze kufunde imiso zakhe. Sometimes we go through the tough times, but through the tough times fasifuna uNkulunkulu kukho uthi awukosi kodwa le chapter ngifakela namhlanje iyini end of the road yo kuyini okuhlose ngani what lesson must I learn here because wherever you go there is a lesson that God is teaching you and not only you even those who follow you they will learn from the things that you've gone through. Okwakuthi Nkosi uJesu ngingenile la. Kodwa kulini ihloso yakho ngalo? Ngoba ubizo ngibize ngalo. Uthe ungibizele emsebenzini emihle. Wathi ungilungisele ngaphambili. Wathi wanginezana nenkazimulo. Ingakho kwenzayo abanye bayakwenza bangabonwa. Wena uyakwenza kubonakale ngoba wena okwenza kusobala. Ngoba unikezwe lenkazimulo. Jesus. Athakabela kolunga konke. Masengilile ekhaya. Athi ngikhohlwa sensizi nesihlupheko. Uma sengifike ekhaya la. Silindele ekhaya. Silindele ekhaya. Let us not give up. Silindele ekhaya. Kusikhethe ngaphambili. The situation obhekana naso esikoleni. Simobhekana naso ekhaya. Simobhekana naso emsebenzini. Simobhekana naso edolobheni emndenini. Simobhekana naso enkonzo noma kuphi la ukhona. It's not new. It was designed and crafted before you were born. And walungiselwa yona. Kuthi sothi sifika sikufike ready for it. Don't give up. God trusted you. Ujofu kuthembile. Khona abafayo bengafikanga lesemofike kuso wena. Because they were babengekwazi ukusustain ukholo lwabo kulezi zinto obhekene nazo babengekwazi uma bona uma babemiswe kuzona kodwa wena uJesu athi uJesu uNkulunkulu athi uyakufivika akubheka athi aniyokuliya ngaphezulu kwamandla enu athi noma senilingiwe uyokuyenza indlela ivula indlela yokuphuma ngoba uNkulunkulu usithembile senjiwe ezulwini. Hallelujah. Senjiwe ezulwini. Patient.
Joshua, Pero Caleb, bafika ezweni lezethembisa abalithenjisiwe. Israel wabona iqhwaka neyihlakela. Wathi ngeke sangena kulelazwe ngoba ligcwele ihlakela. Sina sibe njengeyintethe phambi kwabo. Kodwa izwi lezethembisa lakhulunywa kubo lathi solidliswe. Bathi uJehova ubenathi yokusingenisa ezweni. No matter ligcwele ama-giant, no matter nendonga eyiqinile, no matter kunomfulo omkhulu phambi kwalo, kodwa izwe likhulunywa kithi linelizwe lesethembisa siyongena kulo. Noma ngabe sinjengeyintethe, kodwa kushiwo ukuthi asiyongena, kuthiwe siyongena kulo. No matter how big the challenges that come ahead us, but no matter how things they are, abanye bahlulekile kwakhothwa, kwathiwa abanye bahluleka kule ndlela, nawo ukuhamba kuyo. Kodwa izwe sinalo lithi siyokulika lelizwe lezethembiso. Hallelujah. Siyophumula kulo, siyongena kulo. Noma singena sikhali inyembezi, lithi abanye bawuthenga insizwa ngemsikazi labo, abanye bebengenazandla namakhanda, benqenelwe inyawo, behlushiwe, bashaywa. Bathi asipheleli la, bathi ngaphesheya siyophumula. Hallelujah. Noma singakhayihleka la, kodwa ngaphesheya siyophumula. Noma singadwala usizi ngapha, kodwa ngaphesheya siyophumula. Noma inyama ingadubeka, inyama iswele, inyama ikhoseke, kodwa ngaphesheya siyophumula. Noma imizimba yethu ingadotshwa, bathi senziwe izimvu zomhlatshelo, siyashawa, siyacindezelwa, siyathelwa ngehlazo baba, kodwa ngaphesheya. Hallelujah. Oh, ngaphesheya sizohlula. Oh, Jesus.